ngifisa ukuphonsa inselelo because la eSouth Africa kuyizwe eline constitution ehlonipha kakhulu amalungelo abesifazane kuze kube khona no 31 days against women and child abuse in South Africa. But kuleli cala lika sisika Mjosti ngisafisa ukuthi ama Women's League organization ama political parties esinawo la eSouth Africa asitshela ukuthi iGBV umthetho wakhona la eSouth Africa iexista uma kuyindoda yase South Africa kuphela yini because na indoda isuke eBurundi izo bhoboza umuntu wesifazane eSouth Africa but ama Women's League ama political parties ala eSouth Africa asikakawezwa eshaya amakhala njengebejwayela ukushaya amakhala kunama organization ama non-profit organization afana no people opposing women abuse asikakabezwa ophowa besho nokugodwa asazi noma okanye bona njengama NGO athi alwela amalungelo abesifazane ukuthi ingabalwela amalungelo abesifazane abahlunyezwa amadoda South Africa kuphela uma umuntu wesifazane wase South Africa ehlunyezwa indoda engene la ngongekho emthethweni akuyona inkinga leyo because manje umsindo esiwujwayela ukuthola uma kuhlunyezwa umuntu wesifazane la eSouth Africa asiwutholi they just vanish asibaboni